Uma ngqokunqu utshwala bakaGengeshe intombi zemncumela. Utshwala bakaGengeshe uMathomo onyokhafula sekubonile. Usibhamiso kodwa ngicela ukubingelela kubabukeli bakusibanza amathongo channel. Ngicela ukubingelela nabasijwayelile nakubona wonke umuntu okufinyelela kuye lo mqopho lo. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngokuvaleka kwemizwa. Yini evala imizwa? Into le ehlupha abantu abaningi nje. Uthola ukuthi ke umuntu uhamba imizwa yakhe igcina isimhlupha, igcina isivaleka. Imizwa umuntu igcina engasasebenzi. Yini evala imizwa? Uyazi ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi ke kwesinye isikhathi umuntu imizwa yakhe ihamba ibisivaleka. Kahle kahle sikhuluma ngamiphi imizwa la? Ngoba omunye umuntu uzodideka athi hey imizwa enja. Mina ngikhuluma ngemizwa yocansi. Uthola ukuthi ke imizwa yomuntu ihamba ifadabala, ifadabala igcina isiphela nje. Igcina engasasebenzi noma ezama ukuthi uyisebenzisa imizwa yakhe ingabi permanent ibitoho. Cabanga ukuthi uzongizwa umbukeli ukuthi ngisho kanjani mangisho kanjani. Ibe itoho. Uthola ukuthi ke ngisho umuntu wesifazane naye imizwa igcina isimphelela imizwa yocansi ngoba lento ayilimaza amadoda kuphela kodwa ke ngisho nabantu besifazane ihamba lento igcina isibalimaza. Ibalimaza naye agcina ngasenawo umdlandla wocansi. Not ngoba mhlambe ehlukumezekile othandweni, not ngoba mhlambe kodwa nje igcina iphela nje igcina nje engasenawo umdlandla walo. Yini edala lokho? Sokwenze njani? Khona ukuthola ukuthi ke imizwa yomuntu iyavaleka ngesimo sokuthi kunegobongo kufanele alidle. Abantu abadala bayivala imizwa yomuntu makukhona igobongo kufanele alidle. Uthola abantu abadala sebehleli ngokungcola kuyena. Ungahamba bonke odokotela bakline bakwenze yonke into bese bethi ke manje lento yakho ayinankinga noma wena uright, kodwa uthola ukuthi ke manje igobongo kunegobongo kufanele ulidle. Legobongo lizobe selihlambulula abantu abadala bese lihlambulule kumoya, lihlambulule konke ukungcola okhona wena. Kahle legobongo lokubagezela ubageza. Kunomuntu okaphupha amanzi angcolile, uthi kwesikhathi uphupha insipho, kwesikhathi uphuphana namagwebu. Uyabona? Inkomba lezo zanize egobongo. Uthola manje ufuna manje bese edla igobongo, le gobongo bese lihlambulula abantu abadala. Mabehlambulula abantu abadala bese kubakhona ukuphila ngeke. Enye izinto lehamba manje bese iyivala imizwa yomuntu igcina engasasebenzi. Uthothi omunye ke qobo unabantu abadala, labantu abadala ibona bamqhwakele. Mhlawumbe sithi indoda mhlawumbe ihlelo izalukwazi. Kuyahlupha ke mombetho gogo ngoba nakhona imizwa iyavaleka mangabe usuku indoda. So kufuna manje ogogo bakho bageze ubahlambulule bese bazi uma behleli kwena bahleli kumuntu wesilisa abafanele bakudedele ukhululeke. Uthola kwesinye isikhathi umuntu wesifazane lo muntu wesifazane wembethwe ubani, wembethwe amakhehla. Manje membethwe amakhehla manje naye ehamba manje bese umdlandla yemizwa bese iyaphela kuyena. Okuyinkinga yomuntu wesifazane mase wembethwe amakhehla. Ngisho umuntu ogcina ethandana naye ugcina elimala ngoba lamakhehla membethe vele alimaza umuntu athandana naye ngokwesimo semizwa igcina engasebenzi qobo. Umuntu wesifazane usuke nabantu abadala usuke inkinga kakhulu ngoba manje meqokela amakhehla ayamlimaza nomuntu asuke ethandana naye. Tuthi manje imizwa kayisasebenzi. Kodwa lo ndayo ukuthi ayilungiseke, lonke iyalungiseka. Uma uzohamba ngemigudu yakhona wenze izinto zakhona ezifanele. Uthola ukuthi omunye wazalwa embethe. Ingubo futhi naye iyayivala imizwa. Ingubo futhi iyamenza umuntu eshesha afike kuvutho ndaba mangabe ezibandakanye ngokwenkonzo, ngokwesimo socazi eshesha ifinyelele kuvutho ndaba. Yini wazalwa embethe mncane useyingane ngokusimo sabantu abadala manje ugijimela izinto zabantu abadala beyingane akaqinile uyingane
uyitsotso. Yabona? Ezinye zezinto ezigcina zimlimaza manje umuntu, zimlimaza umuntu agcina manje esegcina egijima kodwa la befuna namaphilisi. Uthola ukuthi manje kanti inkinga yena ufuna manje beselungisa isimo senhlanhla yakhe, isimo sengubo, okanye nabantu abadala basuke bekhona kwenegazini bayafuna ukuthi ubagese, ubahlambulule, bese behlala kahle, bese bekhanyisela, bese bekuvulela into zakhe, bese uyawubona umehluko umbukelo wokusifanisa amathongo channel. Kodwa into lena ihamba ibisilungiseka nje kalula. Uthi kwenza isikhathi umeqo mhlawumbe umunye wajomba phansi umeqo, lo meqo manje ngokungcola kwegceke. Yabona mangabe igceke ohlala kulona lengcolile kukho lento oyijombayo njalo gcina igazi selilimala, gcina nomoya sokulimala, futhi manje nemizwa yakhe manje ayisasebenzi. Uthola ukuthi omunye mhlawumbe walala nomuntu wayesemcupha, wamcuphela ukuthi le mizwa ingaphindi ivuke mangabe ezibandakanye nomunye umuntu, ivuke mangabe esuke naye kuphela. Ngelinye ilanga ngoke ngikhuluma ngesichitho seshongololo, uthola ukuthi ke nakho bamsebenza ngeshongololo mhlawumbe wasebenzisana nalento ekuthiwa umafavuke njengedangabani. Into ngoke ngikhulume ngayo ngelinye ilanga ngijule ukuthi leyo nto abantu bayisebenzisa kanjani. Uthola ukuthi mhlawumbe ke manje bamkhiya imizwa ayisasebenzi. Izinto lezi sihamba bese ziva, kodwa lokho ke kuyalungiseka ngoba ufuna uthola umuntu omelaphi wendabuko akusize impilo yakhe buyiqonde ilungu. Yini enye into kuyivala imizwa? Sengikuthi ke lapho sibanisa amathongo channel safunda phela yonke into ofuna uyenze, dlozi ikhali uphinde futhi uphinde nangokwemfundo ukuze umbukeli wakusibanisa amathongo abone ukuthi lana uyafundisa futhi kwenye inkathi. Manje ngifisa ukuthi ke mina ke sifundisane nje ngicacise kwasisikhathi ke indlela yokudla. Phela kufanele sikhuluma amaqiniso. Indlela esidla ngayo kwesikhathi yasilimaza. Uthola ukuthi umuntu udla kakhulu ushukela, akawaphuza amanzi anele. Nawo amanzi, imapha amanzi aclean igazi. Uthola ukuthi umuntu uphuza amanzi abandayo nje ungaphuza nje. Kodwa mase ufuna uclean igazi ngempela ufuna ukuphuza iglass yamanzi ashisayo noma awarm. Ungaphuzeli ukuthi kagcwalisiso. Kodwa nje ushaya nje glass of hot or warm water ekseni nasebusuku. Lento ya detox iclean umzimba. Ngoba uyawuzwa ngisho umzimba ukuthi ke cha. Uma uphuzile lamanzi ashisa ngisho isikhumba siba sihle. Sicakhambe isikhumba sakho ngoba uyasinakekela ngoba kucleaneki ngaphakathi. Kufanele waphuza amanzi. Yabona? Into ezinamafutha kanjalo, amafutha no overweight, izinto ezibuzilimaza imizwa lezo. Kwama ukuthi komunye umuntu manje uthi mesibheka bese kube khona istress ukuthi manje akasazithola ibukeka ngesimo sika 1 no 2 no 3 no 4. Uyabona? Uthi kwesikhathi abantu besifazana enye into kuyibalimaza ukuthola umntwana. Manje ke manje usethola umntwana manje useyayinyeza ngomzimba wakhe. Gcina manje sekukhona stress, yabona, gcina senenkinga psychological ke bese umzimba uyareact kuleyo nto leyo, so react negative. Uyabona? So izinto lezi embukelo wokusibanisa amathongo ufuna sikhulume ngazo ongeke uzuzithole kwamanye ama-channel ngoba not yonke into about idlozi. Yabo? Not everything is about idlozi bakwethu. Ezinye izinto zidinga nje ukuthi nje uzikhulume nje uyabona? Nge-logical thinking. Bese uyabona makanje kuba kanje ukuze nawe umbukelo wesibanisa amathongo umqondo wakho uzokwazi ukuthi usabalale. Yabona? Kodwa izinto lezi esihambe bese ziyalungiseka ngokuthi sizinakekele ngoba ayikho into ebalekile ukuthi unakekele umzimba wakho, ubheke ukuthi udlani, uphuzani, ngasikhathi esini, wenza ini. And then futhi bese umzimba wakho uyawunikeza ngesikhathi sokulala ngoba phela umzimba uyakudinga ukuphumula, uyakudinga ukulala. UNtombi Ziyamncumela ubesika nje ejikayo
kule clip le. Umntana wethongo, umntana wedlozi, umntana wamanzi ongenagobela uyabona.